faith was working together with works, and by works faith was made perfect. La kuyobonakala khona hope entweni ezayo. Uthi ke you have this faith now for izinto ezizayo. Kubonakala ngokuthi ube nama preparations ento ezayo kodwa ingabonakali. Mhlawumbe bafowethu ngiyayisimplify. Uma unokukholwa, lokhu kukholwa kwakho kuzobonakala ngokuthi you have faith, which is a substance of things hoped for and is an evidence of things unseen. Ngenxa yokuthi wena une-evidence eyi-faith yezinto ezingabonwa, wena ubonakala wenza ama-preparations ezinto abantu abangayiboni ngenxa yokuthi unokukholwa, bese abantu bengaboni izinto babona ukukholwa namandla akho ukuthi nangesebenza esebenzela izinto ey'ngabonwa. Hamba utsheleke izitsha kwamakhelwane, kuthiwa mayeboleka izitsha omakhelwane kwabona babengaqondi ukuthi kodwa lezi zitsha ey'celwa yilo mama kwenze njani, kanti umama usesuke wa-acta upon the word of the prophet ukuthi umprofethi ethi kuzogcwala amafutha la ekhaya, angidingi ukuthi isitsha size sibhalwe ukuthi esamafutha, but ngizoboleka isitsha esi-empty bese ngiba nokukholwa ukuthi khona into ezayo, ngoba noma engaprofetha kanjani u-Elijah mazingekho izitsha eziyi-preparation yento engabonwa engamafutha, awekho amafutha azovela, ngoba lezi zitsha noma zibonakala zi-empty, zibonakala sengathi it is foolish to collect them, but they are a preparation of izinto ezingabonwa eseyikhulunywe ngokukholwa, zalalelwa ngokukholwa, zakholakala ukuthi ziyeza, izinto zakho ziyeza, but the problem is you are not doing anything to show a preparation of the things to come. Kuzobonakala ngani? Kuzobonakala ngani ukuthi uyakholwa wena? Kuzobonakala ngani? Because you are seated. Usho nje ngegama, usho ngamagama ukuthi baba ngiyakholwa, Nkosi siyakholwa. Engani kwakhona ukuthi uJesu uyabuya, siyakholwa lokho ukuthi uyabuya, ngoba kwakhona kuyinto engabonwa. Kwakhona ukuthi uJesu uyabuya bafowethu, sidinga ukukholwa. Oh my God, ngoba akekho wakwambona ebuya. Manje ke lento lena is a hope, thwana ithemba labalungileyo. We have hope ukuthi Jesus is coming again as he has promised. Now kule hope yethu, if faith is a substance of those things, ngamanye amagama ngisho ngabe kuthiwa wayesho edlala, kodwa ngenxa yokuthi sesibambe ngokukholwa kuyamphoqa ukuthi akabuye, ngoba manje thina ukukholwa kwethu senze imisebenzi esebenzela ukubuya kwakhe, because by faith he is coming back. uJesu bafethu kuthiwa wayeyikhulumela, usezobanjwa manje ukukholwa kwethu ukuthi he is coming again. Kubonakala ngani ukuthi uyabuya? Kubonakala ngemisebenzi yethu silungisisi ibakhe, kubonakala ngemisebenzi yethu. Yes my God. Hayi kanti sikhonzelane. Sikhonzelane ngani? Senzani? Hlanganelani? Senzani bafowethu? Yini sigqugquzelane kangaka?
Yini silungisane kangaka? Yini sishumayezane kangaka? Sidumiselani kanti luphi lolu suku oluza? Cha, sinokukholwa bafowethu, satshelwa into ukuthi khona obuyayo. Manje ithi nethemba elinjalo. Athohlabelelo bonke abanethemba elinjayo bayazihlambulula impela, ngoba ukuzihlambulula asizukwenza in the future, sizokwenza manje, because ukuzihlambulula kuyafana nokucollect izitshe ezi-empty. Sibonakala siyihlambulula kancane kancane, siyaxolisa enkosini, kancane kancane siyaphenduka enkosini, kancane kancane siyayisola, kancane kancane sicela inhlambuluko, siyenzani bafowethu? Sizama ukuhlanza inhliziyo ngoba sinethemba elinjalo. Manje sizihlambulula impela ukuze malifika usuku sanibonani bafowethu. Lalela, lapha thina we are not saying if he comes back, sithi when he comes. Athohlabelelo, and when he comes, will he find you? Will you be ready? Because this thing bafowethu of getting ready is the work. Is the work that leads us to obtain what we have faith for. Oh, Jesus Christ. Shunjalo bafowethu. Ngithi mina yonke into oyidingayo, yonke into oyicelayo, yonke lento osuyamukele ngokukholwa, baze bathi baba ngiyamuka, abanye baze banqaka izinto, abanye izothiwe nakho bayaphoselwe babandleni kuthiwa by faith, nansi imoto yami ngiyaqaka. Angifuna ukukhuluma kakhulu ngaleyo nto, but abantu bane-faith engangokuba izinto zabo bayayibona in the spirit, but my problem seniyibonile-ke bazalwane, what are you doing to show us? Ngathi ngiyabona emsebenzini ubatshela ukuthi no, mina one day I'm going to have a mansion, I'm going to build my own house. Ngabethi bayabuza ukuthi kanjani, ngoba phela siyazi ukuthi wena uhola njengathi, uthi hayi, it is by faith. Bese bekubona ngelinye ilanga umile esigangeni, bekubona uqalaza, bebuza ukuthi kumeleni-ke manje usekhuluma yedwa kanti usubisa isite, usuyakhomba, usuyabheka ngoba une-preparation yezinto eyizayo. Kuwena sekhona iy'tini oyibonayo, sekhona izinto, ngikhuluma nama bafowethu, khona izinto esizenza saphukuphuku, sizenziswa ukuthi sinokholwa ukuthi khona izinto eyizayo esingafuni zifike singekho prepared. Oh my God, yenza into. Lalela, into ezomema izinto zakho oyikholwayo ezingakabonakali, zizomenywa ukuthi usebenzela ukuzamukela. Sebenzela ukuzamukela. Thank you so much for the gift. Thank you so much. Sebenzela ukuzamukela. Sisohambweni bazalwane, sisohambweni, but kulolu hambo esikulo khona izinto esiyilindele, khona izinto ezinkulu. Lalela, thina sizindlalifa ulabasathana, sizindlalifa yelamasiya, sizindlalifa labasathana. Uma sizindlalifa bafowethu, kusho ukuthi kunamafa, kunezinto ezikaNkulunkulu okufanele ziphele kuthina, kanti ayifiki kanjani, kanti ziyofika kanjani, ziyofika nini weNkulunkulu? Cha, uNkulunkulu ubheka impilo yakho that has no preparation, you have no room. Ithi uthandaza, uthi ukholwa, kodwa ubusebenza. Haleluya. Ashumayeli ivangeli lamavila, ashumayeli ivangeli lokuhlabelela nje kuphela, silindele usuku olukhulu, ngoba kwakhona ukulindela usuku olukhulu bafowethu, khona indlela olulindelwa ngayo usuku olukhulu.
ngokuthandazo sayithalaba bathi bekhuleka kuthiwa babemoya munye, kekho umuntu wabanika i-instruction. Asizwa bafethu eBhayibhelini ukuthi khona wasukuma wathi bafethu asithandazeni, kodwa kuthiwa bathandaza. Mase siya-check ivesi likhona yini la uJesu ethi nifike nithandaze khona, ngoba uJesu wathi nifike nilinde, kodwa ngenxa yokukholwa they were pushed by faith to pray with understanding ukuthi khona into ekuthiwa iyeza, kunendlela elindwa ngayo, kunendlela elindwa ngayo. Oh Jesus, nendlela elindwa ngayo. Sizoba nenkinga-ke bazalwane, sengiyavala. Sizoba nenkinga uma sizoba uhlobo lwamakholwa olugcina nje ngokukholwa kodwa imisebenzi ingekho, because uqala lapho ugive up abafowethu, iqala lapho lento yokulahla ithawula, ngoba njalo uNkulunkulu engakwenzelanga into obuyifisa umuntu uyalahla ithawula. But we forget ukuthi indaba ihlezi uNkulunkulu, indaba ihlezi ekuthenini sewukholiwe, ususebenza wenzani, wenzeni wena ekhombisa ukuthi uyakholwa, because we know that you believe, but what are you doing? What are you doing? Ifaith bafethu iyamfuna umuntu ulamasaya labashika labasaya, iyamfuna umuntu ozokhohlwa ukuthi abantu bazothini, iyamfuna umuntu ulalela bakubone uyokwenza i-driver's license, mabethi check kwi-account kuthiwa lalela ngisho unga-aplya wena, alikho ibhenki elizokuvuma uthi hayi lalela ilayisensi angiyenzeli ibhenki ilayisensi angiyenzeli ibhenki, ilayisensi angiyenzeli ukuvunywa, ilayisensi yami ngiyenzela into engiyibonayo. Nkosi yami, kodwa bapha abantu namhlanje, ngiyenzela into engiyibonayo. Kukhona bafethu, khona uNkulunkulu osibonayo, khona uNkulunkulu osibonayo. Uzothi omunye hayi mina ngayenza ilayisensi yaze ya-expire ngingenayo imoto. Nalapho khona inkinga esinayo, because there are people abenza izinto, they have works but have no faith. Ukhona abantu abenza izinto ngokuthi nje Nkosi yami ngiyazi ukuthi-ke kufanele ngiyenze lento lena, ayenze ilayisensi yakhe ngenxa nje yokuqhuba impilo, but they don't understand ukuthi this is a preparation, but you need to have faith. And inkinga bafowethu lokukholwa akufiki umuntu engazwanga. It comes by hearing, and hearing the word of God. Hey, Jesu siyabonga. Jesu siyabonga. Siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Ngiqedile bazalwane namhlanje ngale message. Faith needs to be accompanied by works. Yebo uzoyamukela lento oyifisayo, yebo uzofika la ufuna ukufika khona, but ikhona i-requirement sewukholiwe, imisebenzi, kuze kungafi ukukholwa kwakho ufele ezandleni zakho, ngafi ukukholwa kwakho ufele ezandleni zakho. Kukhona umhlabeleli uthi ukholo lwami ngiyonyuka nalo ngilibambe ngesandla. Bafowethu asidingi ukukholwa sikubambe ngesandla, akudingakala ukuthi ukukholwa ukubambe nje unqwahe nakho, but ukukholwa kuyasetshenziswa. Ukukholwa kuyasetshenziswa. Ukukholwa kuyasetshenziswa. Njalo James, njalo Jacob,
kusho indoda eyayisondelene noJesu, kusho indoda who was a half brother to Jesus himself. Ithi hayi ngimbonile mina ngihamba naye, ngimbonile uJesu uqobo lwakhe. Uma ngihamba noJesu ngifunde nansi into ukuthi ukukholwa okungenayo imisebenzi kufile. Kufile. Hayi kusiza ukuchoma ngokholwa. Akusiza ukuchoma, akusizi ngisho nokutshela abantu ukuthi uyakholwa uma ukholwa wakho kungenayo imisebenzi. Into makuthiwa ifile bafowethu. Ngisho ngathi into efile, into ebuhlungu ngento efile ukuthi ulokhu uyibona ikhona kodwa sizoba naye. Thiwo mama babili ababengayiphethe kahle, oyedwa wabo engayiphethe kahle, phila impilo nje yokuxhwanxhwana. Ngelinye ilanga wenza iphutha walala, kanti umntwana ungaphansi wawashona. Umntwana mayesefile ukhona kodwa ufile. Yanabasaya khashina nalisa wazwakala ekhala. Ukhalelani ngoba ukhona, hayi noma engakhona kodwa mayefile isililo leso. Wakhala. Umuntu okhalelwa umuntu okukholwa kodwa ufile. Umuntu okhalelwa ngeke ungakusiza. noJesu ayikho angakusiza ngayo. Uma ungenakho ukukholwa okusebenzayo noJesu angeke akusize ngalutho. Uthi uJesu ume phakathi emkhunjini kuthiwa wanyakaziswa. Awu Nkosi yami, uJesu kuthiwa bafowethu yes, kuthiwa uma kunesivunguvungu uJesu walala. Uyalala indoda yokholwa madoda. Awalala uJesu. Awumayelana uJesu. Ulele nje uJesu emkhunjini phela emqondweni wakhe uhamba nabantu abakholwayo. Kwasho ukuthi bayakholwa bona kodwa ukukholwa kwabo akunamsebenzi. Ngevuka sebemvusa manje bamvusa manje kuyaphuthuma Jesu ngeke naku sifa ukhona. Uthi uJesu kodwa uNkulunkulu wami naba bantu bezofa ngempela ngikhona, bazobulawa ukuthi ngikhona kodwa ngilele. Mhlambe now Jesu uthi namhlanje isivunguvungu sizoba khona uJesu ephakathi emkhunjini ngoba mayelele awukho umsebenzi, bayamvusa. Haya Jesu vuka ndoda ngeke siyafa ngoba banethemba kuye. Their hope is in Jesus. So uma benethemba bavusa kulakho sayala bavusa banethemba lokuthi yena uzobathulisela. Ngicela ungibambele, there are two phases kule message. Bane umsebenzi wabo bamvusa, though that was the work, ngoba babengashona uJesu esemkhunjini ngobulele. Kodwa into eyenza basinde is that when they had faith in him, ukuthi ma engavuka bafowethu, ukuthi ma engavuka isivunguvungu sizothula, they had to work and wake him up. Ukumvusa kwabo was the work. Manje Jesu uvuselwani sifa bafowethu. Umuntu wayemukela ngaphandle emile, ubona abantu beshona, ubona abantu bekhukhuleka. Uthi naba bekhukhuleka benzani pho? Bavusa uJesu, bamvusa luthi benjani befa ngoba phela kanti this was the work. Uma bemvusa wavuka lo yamamethembayo. Now nansi ke response kaJesu, phase number 2. Uthi uJesu, nina bokholo kuncane. Uthi uJesu kwamina bengadinge kuvuswa,
bese kufuneka ukukholwa kwenu bafowethu nikusebenzise. Bakithi Nkosi yami yini uJesu uyayijika uthi impela ngizowuthulisa lo moya, impela amagagasi azokuma, impela amanzi azothula futhi azongilalela. Kodwa awangilaleliswa ukuthi ngikuJesu, angilaleliswa ukuthi ngiya-exercise ifaith enginayo ukuthi uma ngikhulumile azothula. Uthi-ke Nkosi yami ngihlushwa ukuthi nina anazi ukuthi nakunina khona lawo mandla. uJesu umangele ukuthi Nkosi yami kuze kuvuswa mina bekhona abantu begcwele umkhumbi engabe bayakhuluma kodwa bale belokungivusa. Khona imikhuleko bafethu bengasadingi ukuthi simvuse, imikhuleko befuna sikhulume because we have this power given unto us. uJesu usethembile. Ngamanye amagama bathi bathembe yena naye uthembe bona. Ulele ukhululekile, ulele uJesu enkundleni. Nkosi yami nakho ngizofaka ngabe isikhathi abantu engihamba nabo ngitshela ukuthi banokukholwa ngibethembile ukuthi bangakhuluma nesimo, but these people ngenxa yokuthi ukukholwa kwabo abakusebenzisi bacishe bafa nakho. Bacishe bafa nakho. Ungafa nje uphele unakho ukukholwa. Ungafa kuqedwe ngawe unakho ukukholwa. Ungahlupheka unakho ukukholwa. Ungaswela unakho ukukholwa. Ungantula kubhede uzomsola uNkulunkulu, uzomkhulume kabi uNkulunkulu, uhambe mhlawumbe uzomyeke uNkulunkulu ngenxa yokuthi uthe usumkholiwe wangasebenza ekukholweni kwakho. Kwangabikho lutho ekhombisayo, nothing shows. Azalwane, ukukholwa kwethu akusikhona nje lokho ukuthi sesimamukele sikholwa ukuthi wafa wavuka. Remember ukukholwa ukuthi uJesu wafa wavuka kuyingxenye yokukholwa, akusikhona ukukholwa ngokuphelela kwakho. That is not the fullness of faith. Ukukholwa ukuthi uJesu wafa wavuka, kodwa that type of faith leads to salvation. Lokho kuyasindisa. Kuthiwa kuba ukukholwa ngenhliziyo, uvume ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi, nokuthi wafa wavuka kwabafileyo. Lokho kuba ukusindiswa. So that type of faith leads to salvation. You obtain salvation by exercising the faith when you believe ukuthi uJesu wafa wavuka, bese uyamlandela, which shows ukuthi impela uyayikholwa leyo. You being the follower of Christ. Kweyakhe impilo uJesu akaphumelelisi, uJesu akaphilisi izifo, uJesu akaqamba indlela, uJesu akavula amehlo, uJesu akenza imangaliso impilo yakho because wena wakho uJesu uyasindisa nje kuphela. Jesus is more than that. Jesus is more than that. Jesus is more than that. Ake
uhambe nalo Jesu kuyona yonke into eyingxenye yempilo yakho. Ake umsebenzise lo Jesu kuyona yonke into ephathelene nawe. Ake u-exercise faith bese ubonakala ngemsebenzi ukuthi uyayikholwa lento ngempela oyikholwayo. Ubone ukuthi uJesu akazokwenzela noma yini oyifisayo. Ake uJesu ungamgcini kwi-salvation kuphela. Nemthandazo yakho manje engathi ngangaba yirecord elokhu liphinda-phinda ingoma eyodwa. Nemthandazo yakho ngathi ngashintsha ngatransforma manje. Ngathi ungaba nemthandazo emisha manje ekhomba ukusebenzela ukukholelwa ey'ntweni ezingabona. Engathi nomkhuleko wakho manje ngathi ungakuzwakala ubonga izinto ongakazamukeli, uyibongiswa ukuthi sewuyazi ukuthi wenzani, sewuyazi ukuthi uyasebenza ukuze uzokwamukela. Akuthandaza into ehlukile ezokwenza abantu bamangale, kodwa uma sibani wathandaza kanjena Nkosi yami, ngisho abantu abanemali abathandaza kanje, yini athandaze kanje sengathi khonta nayo. No, ikhonta seyibonile, ayibona ngoba khona into aseyibonile, khona into ayilandayo, khona into ayilandayo, khona into ayilandayo, khona into ilandwa kanjalo, ilandwa ngendlela edidayo, ilandwa ngokuthi ulimi lukhulume sengathi sikho, ilandwa ngokuthi umuntu obonakala ehlwempu kodwa athandaziswa komuntu osuthi. Hayi, Jesu uthi umama ngelinye ilanga mayemubuza uGehazi ukuthi mama, kukhona yini engakwenzela khona? Ikhona mhlawumbe into ethile nje ongekho happy ngayo empilweni yakho? Ikhona nje wathi umama konke kuhamba kahle? Wathi umama usho lo mama njalo akamtholi umntwana. Angifuna usiphambanisa lesi story because zimbili. I think wayefela umntwana. Yes, wayefela umntwana. Thank you Jesus. Umama konke kuhamba kahle. Hayi, kulungile bafowethu, hayi kulungile. Kuhamba kahle kanjani mama? Yini manje lento siyikhuluma? Hayi, kusuke wabuza umprofeti, awusuka wathi khona suka wathi umprofeti mayethi uyanyathela kwathiwa wewe mprofeti, kunendaba ngapha, kunendaba enkulu nomama akuhambi kahle. Usekhulunyelwa abantu. Hawu, sanibonani bafowethu, usekhulunyelwa yinto angasayindlela ngoba usesuke wakhipha igama lokuthi kuhamba kahle. Igama lithi konke kuhamba kahle lase lenza izinto zihambe kahle. Igama lokuthi kuhamba kahle manje zabiza izinto ezizokwenza ukuthi kuhambe kahle. Bafowethu, khuluma manje. Akusalinda lutho manje. Ayikho lento elindile. Unesikhathi sonke sokukhuluma noThixo, but you choose to do other things. Unesikhathi sonke sokuxhumana noNkulunkulu, but you make commitments. Uyiqambele wena nje izinto ozozenza. Sonke isikhathi sokuthi ukhuluma noThixo awusenzi, awufuni ukukhuluma, uyamshalazela. uNkulunkulu uyamshalazela. Nakhona umshalazisi ukuthi njalo ubona sengathi akazenzi izinto uma uyithandazela ngenxa yokuthi kwawena uyazazi ukuthi wena ugcina ngokuthandaza, but there are no works. Ubuzomthemba kahle uNkulunkulu wena kube bewuyisebenza into oyikholwayo. Ungeke unqaba uNkulunkulu mayuzumthume wena ukazi ufisa uxabana noNkulunkulu, awukazi ufuna ukuhlehla uNkulunkulu wena. Awukaze langelilodwa ilanga wathi ngiyafisa ngelanga sike sixabane noNkulunkulu singakhulumisani, kodwa nikhulumisani namhlanje. Into enenza ningakhulumisani noNkulunkulu ubona sengathi uphoxile, kanti akakuphoxanga uNkulunkulu, uyiphoxe wena ngokuthi uthe mawuthandaza wasugoqa izandla and waited for God to do what? If you are not showing a preparation to
to receive what you have prayed for. Awuthi uma uthandaza namhlanje ithi makhona into oyicela namhlanje ubucabanga ukuthi kusasa yini engizoyenza ukukhombisa ukuthi sengiready ukuyamukela. Sesizoyeka nokucela into ezi-useless ngoba ukucela bafethu kune-condition ithi ucela ube wazi ukuthi kusasa yini ozoyenza ekhombisa ukuthi you are ready to receive okuyicelile. Uma ubona ukuthi ayikho into ozoyenza ukukhombisa ukuthi you are ready musukhuleka musucela ngoba uzoyicela ungayitholi bese uyaphoxeka bese uyamthuka. Thandaza into eqondile manje, thandaza into eqondile nje ngoba ngicela ukuthi kodwa mase uvuka ekuseni wenze into ekuphathelene nento eqondene nalento oyicelile. Nakho baba sengiqalile manje ngilungisela leyo mpahla. Sengiqalile manje kulaba abakhile mhlawumbe ufuna imoto uthandaza mawuqeda uvuka ekuseni uqamba indlela la imoto ezongena ngakhona uqhaima imoto fanele ingene ngapha imoto fanele singene la fanele la kube ne-driveway la kuzoba nesango laphayana. Hawu mama sonazo impela kusiyami sibe ube wazi la ekhaya isimo sinjani uthi ngithe lapha akube driveway futhi ake ningabusadlala kakhulu manje la ngathi ningagunda la kunento hayi bafowethu uyayikhuluma namandla leyo nto leyo yona nto enamandla leyo. Mawuthi ubheka abantwana bakho uyababona ukuthi bayaphuma endleleni, uyababona ukwenza kwabo ukuthi ye yaphuma. Umhlalise phansi umyeke uyeke into yokuthetha ungamthethisi nje kodwa bese uyamtshela ukuthi yazi wena ngiworried ukuthi mhla usoqala ukushumayela konje ivuselo zokuyimisa kuphi nakuphi sengiyaqala manje ngiyacabanga ukuthi konje uNkulunkulu mayikubiza uzokuqalisa kuphi uyoshumayeza bapha abantu. Wena yazi inkinga yami ubiziwe kodwa ngiyakubona ukuthi awukakayiboni lento kodwa ubiziwe manje ngine question ukuthi uNkulunkulu uzokwenza njani Nkosi yami ingane yami ingabizwa ngingasekho emhlabeni engathi angangigcina ngiyibone lento ezokwenzeka because izokwenzeka. Ukhulume uyeke lento yokuthetha hayi ingancane umtshela ukuthi yazi mntanami kulezi ngoma oyilalelayo ngiyabuza zimnandi uyayitha ukudla nje noma eyodwa nje yokhola udlule nje ngayo khona engifuna uyipractice ngoba khona la uyakhona wena khona la uyakhona khona la wena usazohlabelela wena uzophilisa abanye uyayibona nje le entertainment ukuthi uyijabulisa wena usazophilisa abantu wena ngokuhlabelela phambili. Usha ngathi usumzwile, usha ngathi umbonile, usha ngathi uyambona ehlabelela. Na ngikhuluma bafethu, ngikhuluma ngokukholwa mina. Ngikhuluma ngokukholwa no. Yes. Noma ngabe yini uma kuthiwa alright, it's fine. Angivali bazalwane, it's okay. Siyambonga uNkulunkulu okhuluma ngale ndlela njalo bafowethu uma sihleze etafuleni lakhe. He is faithful ukuthi asifide ngezwi lakhe. Awusisuthi moya engcwele, sisuthi moya engcwele, awusisuthi and besingazi Nkosi ukuthi namhlanje sizohamba siyishe. Ngisho nokuthandaza kwethu kuzoshintsha manje, nokuthandaza kwethu nokuthandaza nje kwethu khona
izinto esizoyiyeka siyishiye siyiyeke ngoba siyabona ukuthi ayisebenzeleki. Jesus Christ. Uzoyeka nokucomplain, uzoyiyeka iyeke manje lento ukuthi Nkosi kunini ngithanda, uyiyeke manje, iyeke yonke lento manje, uyiyeke yonke lento leyo yokufundekela uNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu fanele simnikeze time frame yethu. Nkosi kunini Nkosi kanti mina akuyolunga nini, kanti mina Nkosi ake siyeke yonke nje lento leyo. God is not your mate. God is not your mate. uNkulunkulu akuyena untanga yakho, ayena ngisho umzali wakho. God is God. Manje kufanele ukhulume noNkulunkulu engathi uNkulunkulu akayazi into ayenzayo, ebekunikeza iformula yonke ingakwena ukuthi ithi ukholwa kodwa usebenzele entweni oyikholwayo. Uthi wena-ke uma usuhlulwe leyo formula bese ubuye uzokhala. No, basolwane, it doesn't work like that. Unfortunately, this is a principle. God is a respecter of principles. uNkulunkulu uyahlonipha izwi lakhe. uNkulunkulu uyahlonipha iprinciple. Ima imile ukuthi yonke into isebenza kanje 1 2 3 4. uNkulunkulu. So akazi ukuthi ngoba wena ukhala igazi. Uma uJesu wakhala waze waphuma ithukuthuku zegazi, uJesu eseGetsemane ethi baba uma kungenzeka ngicela sitsha sidlule. Uma uJesu wathandaza kanjalo kodwa still umthandazo wakhe wazitshwa nje, kwaqhutshekwa nendlela. Ngoba njena ucabanga ukuthi wena-ke this is God, bazalwane, with love. uNkulunkulu ukhulume kahle phakathi kwethu, usinikeze bafowethu into enamandla kakhulu. Yes, for we walk by faith and not by sight. Ngiyabonga-ke bazalwane, sengiqedile, sengiyavala. Ngiyanithanda kakhulu. uNkulunkulu athi anganibusisa. Nalezi zinto eniyifisayo ungangcola nenzele zona, ngoba uNkulunkulu ngiyamthanda. Ngiyanibona ukuthi nje because bengingafuni ukukhuluma kulento, ama-comments ngisho ngathi angibone, but ngiyanibona basabona ninayo inhliziyo kaNkulunkulu. uNkulunkulu niyamthanda, niyamazisa. Manje kunezinto esifundisana zona ebuNkulunkulwini, ukuthi lo uNkulunkulu ulalelwa kanjani, lo uNkulunkulu ulandelwa kanjani, lo uNkulunkulu bafowethu uhlonishwa kanjani, lo uNkulunkulu ujatshuliswa kanjani, ucelwa kanjani, ubongwa kanjani noThixo. Bonga mina kakhulu nothando, bonga mina kakhulu. Qhubeke njalo-ke bafowethu, and this is just from me before I pray. Izwi likaNkulunkulu bazalwane, we need to always guard and take note. Limvela kancane sengikhuluma ngezwi likaNkulunkulu lelangempela. Limvela kancane la lithushuka khona futhi libambisisa. La uyithola usenhlanhleni yobulizwa olubambisisa. Uthi ubhalayo lencwadi yomthetho mayilotshwe enhlizweni zenu, athi may it not escape your mouth. Sihamba naye uJesu.
ukuthi ngiyisave le live. Yes, uTikTok uyayisave automatically i-live. Bese umbuzo ke uthi mase saviwe, then what do I do ngayo? Because uma ngiyisave ihlala kumina. As far as ibandla khona ngiyakhona ngihlahlamelisa khona, because as cold as I am, ngifike ngizoshumayela nibusiseke bazalwane, kodwa injongo ukudla umhlaba. Umhlaba sizofuna ukudla, kukhona ofanele siyenze. One, ukuzikhohlwa thina. You need to forget about yourself, forget your pride. If it means invite people, invite people. Kwakhona lokho is a sign of faith. Ukuthi you invite abantu to come and watch, because now you have faith in what God is going to say. Ungabi novalo. uNkulunkulu will act upon your faith. Ngisho ngabe kuthiwa mina bengizobheda uma ngikhuluma, kodwa ukukholwa kwakho uzobiza abantu bezobukela. Sekuyamphoqa ukuthi akakhulume. Sekuyamphoqa ukuthi akakhulume uNkulunkulu. So leyo nto leyo izosisiza bazalwane. And when it happens that I do share, inina who are going to make this go viral. Omunye we uzothi hayi manje I'm going to repeat this. Inina abaseka banye, inina who are going to push this. By you pushing it, you are the one spreading the word. Uyasebenza to spread the word. You come, you like, you share, you comment. Yazi ihlungu lento ukuthi uyizwe into powerful bese uthi ngaphakathi kuwena. But you are showing no contribution. The less we comment, the less we don't show, the less we participate, is the more abantu beyiziba into yethu. Because lo shumayela kangaka omemezanga akanakwe umuntu, kodwa sikhona singabazalwane, sikhona singabazalwane senzani. Hayi ngeke uzoduma ngathi oh well, angazi, but uNkulunkulu angasisiza. uNkulunkulu angasisiza bafowethu singabi nayo leyo nto. Uma nisho njengokufisa kwenu, ngoba mina bengeza ukuyishare live, bengeza ukuyishare honestly, it was just a word bengithi nje I'm just preaching to you, but it is a good idea le enisho ukuthi share this live. So I am following your instruction. I'm gonna share this live. So I wish to come back njalo and preach, but ngiyobona ngechesakelo yena bafethu, ngiyanthanda kakhulu, akangibaleke.